Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. ONkulunkulu munye. Akekho omunye ngaphandle kwakhe. Ngizothanda ukubingelela bonke abangcwele abalalele njengamanje. Amadodana namadodakazi ombuso wezulu. Ngilibingelele nabo bonke abantu abalalela abanezindlebe. Konke okudaliweyo okula emhlabeni. Ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ngizocela bazalwane ukuba nithathe amabhayibheli enu. Wonke umuntu olalela njengamanje athathe iBhayibheli lakhe. Sihambe sonke uNkulunkulu asiphe ukuqonda. Kuze lo hamba ngendlela errong aphenduke kwindlela ahamba ngayo. Laba abahamba ngendlela ekuyiyona bazomnika uNkulunkulu udumo. Baqaphele bahambe ngokusaba. Simbonge uNkulunkulu ngempilo nangemiyalelo yakhe engcwele. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu lesikhathi samanje siphe sona. Siyakubonga Nkosi uJesu ukuba izwi lakho liyasebenza liyimbewu. Siyabonga ukuthi izwi lakho lingusawoti empilweni zethu. Lizosebenza njengamanje. Thinta Baba imphefumulo yabo bonke abalalele ukuba intando yakho yenziwe empilweni zethu. Ukuba konke okuzokwenzekalayo njengamanje abantu banganaka umuntu balalela izwi lomuntu kodwa kube uwena Nkosi okhuluma nesidalwa sakho umuntu umdalile. Wena okwazi ukukhuluma nabantu bakho ngendlela ethandwa uwena Nkosi. Sithi thina intando yakho mayenziwe empilweni zethu. Usiqondise, usilungise kuze kulungiswe umuntu lo ngaphakathi. Lokhu uyena efanele ahambe ngokumazi umdali wakhe onguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sihambe ngothando nangokusaba. Sisindiswe kulomhlaba onakele kangaka. Abantu bephila ngokujabulisa inyama. Siyabonga ukuthi izwi lakho liyasiqondisa. Liyasilungiselela ukuthi mubonakaliswa wena thina sifane nawe. Sibe kwinkazimulo yakho ngoba nawe inkazimulo wayithatha wanyukela ekhaya ezulwini. Sithi intando yakho mayenziwe ke Baba empilweni zethu. Lokho esikubophile emhlabeni sibe sikubophile nasezulwini. Lokho okukhululiwe ezulwini kukhulule nasemhlabeni empilweni zethu. Sinqobile uSathane na yonke imisebenzi yenyama. Sigcine kwinkazimulo yakho Nkosi uJesu manje naphakade kuze kube phakade. Amen. Bazalwane ngisiyacela namanje ngithi umuntu akathathe ngisho ngathi uneTestament elisha leli elincane libhala ukuthi uGideon lithathe kuze uzoba nokuqonda. Thatha noma yiliphi iBhayibheli elikhona endlini. Uze ukuthi uNkulunkulu lokukholwa othi ukholwa ukona kuyikona yini. Angihambi ngedwa njengenjwayelo. Ngihamba nomfowethu uZondi la. Thatha iBhayibheli lakho. Uze ukuthi umoya kaNkulunkulu uthini kuwe kulesikhathi samanje. Usanendlebe namehlo nemizwa yokulalela. Amen. Over to you my brother. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu engumsindisi eyinkosi yangonaphakade. Sibonga uNkulunkulu ngamandla akhe wonke nangezibonakaliso nangokuba uNkulunkulu oyedwa ongenamkhapheli ongenaye umhlangabezi ongenambonisi. uNkulunkulu wakhe izulu nomhlaba ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe kungekho umuntu owamsiza. Yonke imibhalo ikhomba ukuthi uNkulunkulu uyedwa. Ubatshela kanjalo nabantwana bakwa-Israyeli ukuthi wabakhipha yena yedwa eGibhithe engenawo umlekeleli. Nathi-ke sikhonza lowo uNkulunkulu oyedwa owumoya engcwele, umoya weqiniso, umoya wokuthula, umoya wothando. Sibonga abaprofethi bakaNkulunkulu kuye uNkulunkulu
ngokuba babe ngabahlahli bendlela. Sibonge nabaprofeti nabapostoli baka Jesu Kristu bebonke ngokuthi baphathe ivangeli ngendlela, bashiye nemibhalo eyakuba umduduzi nomholi wethu kaMoya oNgcwele ukuze sithole ukuholeleka eqinisweni. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe ngezibonakaliso zakhe. Asho umpostoli Paulo athi-ke intshumayelo yesiphambane yubula kwababhubhayo kodwa ingamandla kulabo abasindiswayo, ngokuba inkazimulo kaNkulunkulu ibonakalisiwe ngemisebenzi yakho engabonakalanga yena, kodwa wakwazi ukuthi aze enyameni, eze emhlabeni esenyameni. Ngezimangaliso nangezibonakaliso, ngoba bengafunanga ukukholwa kwindodana, kodwa ke ababekhona baba ufakazi, bathwala ubufakazi, bashumayela ngabo. Kwenzeka zonke izibonakaliso ezazithenjisiwe indodana kulabo abakholwayo, njengoba bangakholwanga beya kulahlwa, namanje isasho njalo incwadi ukuthi abangakholwa baza kulahlwa. So sithandazela kubo bonke abantu abafuna uNkulunkulu ngokweqiniso ukuthi bamthole ngokweqiniso. Sithandazele labo abangakuzazi ukuthi bafunani, nakhona ukuthi uNkulunkulu abanyakazise ngezwi lenkosi nangeqiniso lika Jesu Kristu, ukuze bathole isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Kusakhona isikhathi, and isikhathi yisona lesi sinaso njengamanje kule tende leli esakhile kulona lemhlabeni lenyama, ngoba uma sophumile kule tende sowumele nokusalelwa ukwahlulelwa ngendlela uhambe ngayo emhlabeni. Uma ufe ulazi iqiniso kodwa ungalamukelanga, woe unto you. Uma ufe ungalazi iqiniso, woe unto you, ngoba nawe uzokwahlulelwa njengabantu abangalazi iqiniso. Uma ufe ulazi iqiniso walandela indlela, siyabonga uNkulunkulu ngawe, uqhubeke uhlale ezwini, ungagudluki ngakwesokhohlo noma ngakwesokunene, ngoba indlela iyinde yona, inzima, inameva and iqondile. Njengoba iqondile nje ifuna labo abazoyihamba ngokuqonda, nakhona ayifuna abantu abazoyihamba nje ngokujabulisa inyama, ngoba inyama ayinanzuzo ezulwini, inyama negazi akungene ezulwini. Sibonga uNkulunkulu ngamandla akhe kukho konke asenzele khona. Sibonge ngokuthi asivuse, asinika impilo ukuze sikwazi ukuthi sithole ithuba lokuphendula, nalapho esikhiphile ezonweni njengabantwana baseGibhithe ebakhipha abantwana baka-Israyeli ebakhipha eGibhithe, nathi wasikhipha ekuhluphekeni komhlaba nasebumnyameni bomhlaba wasiletha ekukhanyeni kwakhe. Sikona-ke lesikhona njengamanje enhle, sihamba naye, uyasihola ngoMoya oNgcwele, usiholela ekhaya ezulwini. Manje sisaphila ngoba akekho umuntu ozongena ezulwini ngaphandle kokuthi athole izahluthulelo manje emhlabeni, athole nesisekelo seqiniso manje emhlabeni. Umuntu ophika uNkulunkulu nophika uJesu Kristu, noJesu Kristu uyaphika ngosuku lokwahlulelwa, ngosuku lokugcina. So yiso isikhathi manje lapho umuntu kumele azazi ukuthi umiphi and ukholelwa kuphi. Siyambonga uNkulunkulu onamandla noMoya oNgcwele. Amen. Sifundisa ngeBhayibheli nangemfundiso kaMoya oNgcwele. Asifundisi ngokuqonda kwethu nangokwazi kwethu nangokuhlakani bethu nangenzwa bethi abantu. Sifundiswa umoya kaNkulunkulu, sifundisa ngomoya kaNkulunkulu, sishunyayezwe umoya kaNkulunkulu, nasi sishumayela ngomoya kaNkulunkulu. Asenze izinto ngokuziphakamisa ngokwenyama, but siphakamisa umoya oNgcwele. Hallelujah, glory to God. Sibonga umoya oNgcwele ngamandla akhe kukho konke. Unemoto, unemali, kuyintando kaNkulunkulu. Inkohliso kuyintando kaSathane, ngoba uSathane uyise wamanga nenkohliso, umbulali. So uma ukuthi wena ugcwele umoya wenkohliso nongafuni ukuqonda, nanokuthi awufuni ukukholelwa imibhalo, uyakholwa okunye awufuni ukukholwa. Awungiphi incwadi yaseRoma chapter 15 verse 4. Khona sizobatshela ukuthi yonke imibhalo asinakuyihlukanisa phakathi nendawo, asinakuzikhethela lokho esifuna ukuthi ke sibe namavesi ajabulisa inhliziyo nakhuthazayo osukwini ukuze ube nosuku oluyimpumelelo. Ithi incwadi kwabaseRoma chapter 15 verse 4. Hallelujah. Yes sir.
Incwadi kwabaseRoma isahluko 15. Sifuna nje ukuvezela izincwadi ezimbalwa ezokukhombisa ukuthi yonke imibhalo ingokwaNkulunkulu and wonke umuntu angithi lencwadi yaseRoma sophinde sifune enye incwadi futhi ehambisana nencwadi yaseRoma ekhombisayo ukuthi konke okubhalwe phansi kuyintando kaNkulunkulu and wonke umuntu othi uyakholwa Amen. fanele athi amen kukhona ngenxa yokuthi ke akukho okuseBhayibhelini ngephutha kuhlakani kaNkulunkulu konke okuphakathi encwadini engcwele. Yes Lord. Ongipheke Incwadi kwabaseRoma incwadi kwabaseRoma isahluko 15 isahluko 15 from verse 4. from verse 4. Ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa Konke kwethu okulotshiwe ngaphambilini kulotshelwe ukufundiswa kwethu. fanele sifundisiwe ngezwi lenkosi umsebenzi weBhayibheli isikonke. Amen. Ayishonga ukuthi okunye okulotshiwe kwabhalelwa ukuthi ke sifundiswe siqondiswe ngezwi lenkosi kuthiwa konke okulotshiwe ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu ukuze ngokubekezela izwa indaba sithini indaba incwadi ithi ababekezele kuze kube segcineni baya kusindiswa umkomelo wabo ungaphambili. Ayishonga ukuthi ke abayohlala isikhashana abayokholwa isikhashana umkomelo wabo ungaphambili ithi abayobekezela ithi incwadi la ngokubekezela wonke umuntu ongcwele okholwe embhalweni engcwele ukukholwa ukuphila ngokukholwa ithi olungileyo kufanele aphile ngokukholwa okholwayo uphila ngokubekezela okude ukubekezela okude okuhambisana nokuzithoba ukuzithoba kwenyama ukuthoba inyama yakho ufide umphefumulo. Ingakho kumele sifaste sithandaze sizehlise ngoba uma ubopha inyama uyibophela inyama ekutheni iyeke ukwenza imikhuba yasenyameni. Imikhuba yasenyameni sikhuluma ngakho ukudakwa ukuphuza inkanuko ukufisa izinto zabanye abantu ukufeba ukwenza ukuphinga uqamba amanga ukubulala ngakubala ngiqhubeke kodwa ke ufundisa inyama ukuthi ithande uNkulunkulu ngomphefumulo nangokwenyama. Uma uthanda uNkulunkulu ngokwenyama inyama yakho uyibophile ukuthi yenze intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu ukuthi ke ufide umoya ngobuhlakani nangokujula nangolwazi kaNkulunkulu okungubuhlakani kwangona phakade okuwukuthi uma uhamba ngobuhlakani bukaNkulunkulu noma ubuhlakani bukaKristu wena usebukhanyeni ngoba nobani ophika ivangeli uhamba esebumnyameni. Ithini incwadi nangenduduzo yemibhalo yemibhalo sibe nethemba siphile ngokwethemba. Amen. Ophila olungileyo uphila ngokwethemba uphila ngokukholwa ukholelwa ethembeni. Ithi incwadi ke ukukholwa kuqhamuka ngezwi izwi eliqhamuka ngoNkulunkulu. Izwi liqhamuka ngoNkulunkulu. Incwadi kwabaseRoma isahluko 4. Incwadi kwabaseRoma isahluko 4 verse 23. Kepha akulotshwanga ngenxa yakhe yedwa. Imake yabona manje uRomans chapter 15 verse 4 usitshela the same thing. uRomans chapter 5 verse 23 Romans chapter 4 verse 23 asitshela wona uthini kepha akulotshwanga ngenxa yakhe yedwa. Akulotshwanga ngenxa yakhe yedwa ukuthi kwabalelwa yena kodwa nangenxa yethu ukuze esiyakubalelwa
khona esiya kubalalela ukufika kukaJesu Kristu emhlabeni indodana uNkulunkulu ekuyona loyo ndodana leyo uNkulunkulu wayelethele inhloso yokuthi izosindisa kodwa ke yena uludumo kuNkulunkulu ngokuthi uzokwenza umsebenzi onzima abantu bathi ukukholwa bathi kulula ukukholwa ukuhamba esontweni ngesonto neBhayibheli lakho unikele sithola ibusiso ufe uthola impiko bakholwa bathola impiko mase ezulwini imfeketho yemfundiso engekho leyo kunzima ukukholwa ebungcwelweni ngoba ziningi izilingo zabantu abakholwayo ngokweqiniso amaphupho afika ebusuku abantu ohlala nabo ngoba yini abantu abakholwa ngokweqiniso bakholwa ngokwenyama uyakholwa kodwa still usenza izinto zenyama uNkulunkulu athi singazenzi so imbhalo isekelo esenza ukuthi abantu abakholwayo bashapwe bakhiwe ngendlela uNkulunkulu abafuna babe yiyo. Do you understand? Yes, Lord. Ithi incwadi ke sifana nezimvu ithi ngezwi lakho siyabulawa nsuku zonke. Amen. Ukuze silungiselelwe njengezimvu ezizakuhlatshwa. Yes, Lord. Yes. Lelo verse lizama ukusikhombisa ukuthi njengoba noJesu Kristu wayefikile wayeselungiselwe. Amen. Elungiselwe ukuthi uzoba yimvu ezakuhlatshwa leyo mvu njengoba izakuhlatshwa akufanele ibe nasihla nambimbi naqala fanele ibe msulwa. Amen. Izisho njalo incwadi kwincwadi yase Roma chapter 12 Amen. verse 1 mangase nje uphuthume kuyona izobachazela sizama ukuchazela ukuthi yonke into ebhalwe phansi inesizathu inokuthi ifuneke ivule uqonda kwethu kodwa ukuze kuvuleke uqonda kwakho fanele kube nothisha okufundisa ngendlela uNkulunkulu amfundise ngayo yokuqonda imibhalo ukuze aholwe umoya oyingcwele angaziholi yena umfundisi ohlala isonto lonke cabange plana ehlanganisa amagama azowasho kunina ukuthi ke asiyenzi lonto leyo asiyenzi lonto uthi uNkulunkulu ke singaplani singapremeditate sivele nje sihlale ezwini ngoba konke sikhulumayo sinikile. Amen. Ubuhlakani kwaNkulunkulu ngeke uzubulimithe ngokuplana ingakho abantu bekuyela esikoleni ukuyofundisa njengoba bafundela ukuqamba amanga ukuze bakwazi ukuthi ke baniphuce ilungelo lenu lokubuyela kuNkulunkulu ngoba yini basebenzisa izwi lenkosi ukuze benze inzuzo embi. Hallelujah, glory to God. Do you understand? Amen. So incwadi ithi ke sifana nezimvu ezilungiselela ukuhlatshwa sibulawa ngezwi nsuku zonke. Hallelujah. Siyabonga Nkosi uJesu. Mesithini incwadi la kwincwadi kaRoma chapter 12. Amen. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 1 from verse 1. Ngakho ngiyanincenga nangu umpostoli Paul embhalweni uthi ngakho ngiyanincenga bazalwane. Siyancengwa. Yabona uncengiwe umpostoli Paul ukuze wazi ukubaleka kwakho. Amen. Ngobubele bukaNkulunkulu sincengelwa ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu wethu unomusa unobubele. Yes, Lord. Unomusa unobubele unothando uyabekezela ukuba ninikele imizimba yenu yini into ekumele uyinikele imali yakho ayisho lutho ungaphisana ube nomusa unikele esontweni kodwa into ekumele umuntu okholwayo uthi ngiyanincenga bani ngiyanincenga bazalwane nayo indaba liyancengwa bazalwane. Glory to God. Into encenga kubazalwane ukuthi bazinikele imizimba yabo ibe ngumnikelo ophilileyo. Abona uNkulunkulu umethi ke abangcolile ngeke baze bangene ezulwini ngapha umpostoli Paul uthi imizimba yenu ibe ngimnikelo ibe
umnikelo uma unikela leyo unikela uJesu Kristu methowa waba yimvu engenacala ephilayo emsulwa engcwele uthini manje uPaul lana ke ngiyanincenga bazalwane ngobubele ngomusa nothando lukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ukuba nize kuNkulunkulu ngemizimba yenu hayi ngemali yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Umnikelo ophilileyo awukwazi ukuletha umnikelo kuNkulunkulu ogcwele ama drugs. Amen. Imali kuchazele. Uma uyazazi ukuthi uyisifebe esesinama qualifications nama PhD, uyazazi ukuthi uyisidakwa esinamaphepha okudakwa, uyazazi ukuthi ke wisiphingi. uNkulunkulu uyabiza khona unjalo. Kodwa izwi fanele liclean ngoba mawubizwa ubizelwe enkosini. Awubizelwa ukuthi wena uhlale uyisifebe. Uyagezwa. Hallelujah. Imaya ngijabule incwadi ibambile uthi uJesu Kristu kwincwadi yaseEfesu lapha chapter 5 verse 26 khona bezozwa ukuthi ngempela izwi lingumgezi hayi ukuthi izwi liyinto nje yokudlala. 27 20 25 26 Amen. Utheni uJesu Kristu kuloncwadi incwadi yaseEfesu chapter 5 incwadi kwabaseEfesu isahluko 5 verse 26 verse 26 ukuba alingcwelise. Imake fanele ngcweliswe uma ungcwele kunezinto kumele ungazenzi kumele ube msulwa kumele ugezwe ngezwi ithini incwadi ngezwi ukuba alingcwelise alingcwelise mase liyahlanjululwa ngani ngesigezo samanzi ngezwi. Hallelujah, glory to God. Uyayibona lento right? uNkulunkulu ufuna ukugeza ngezwi akuhlambulule ukungcola kwakho ngesigezo samanzi ngezwi ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo nje engcolile kodwa libe ngcwele angisho izindaba buyela ngale incwadi yaseRoma lingenacala. Hallelujah, glory to God. Kwincwadi yaseRoma chapter 12 from verse 1 njengoba ulapha kule ncwadi yaseRoma chapter 12 verse 1 isakhuluma ukuthi abantu abazinikele enkosini imizimba yabo ibe ngcwele. Amen. Do you understand? Incwadi ngale ithi yizwi njengoba sithi uma uze enkosini awuzeli kuNkulunkulu uzohlala nezono zakho ukuthi uqhubeke uphuze ubheme ufebe udakwe untshontshe uqamba amanga ubulala abantu uphinge uzonda abantu wenze yonke into obuyenza usake enyameni. Uma usuza kuNkulunkulu uma ngempela ukuthi wena uzimisele ngokuthi ke uyithole inkazimulo ugezwe uze enkosini ithi incwadi ke yezenzo isahluko sesibili verse 38 phendukani. Amen. Uma kuthiwa phenduka kusho ukuthi khona into oyenzayo ongayenzi ngendlela. Phendukani. Mawuphenduka mase uyabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. You understand? So uma uphenduka angeke kuthiwe sithunyelwe intshumayelo noma ivangeli lokuphenduka kodwa abantu basenza izinto ababezenza enyameni kodwa uthi endlini yokukholwa. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ngomusa nothando nokubekezela kukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ukuthi uze ulethe umzimba wakho ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandekayo uNkulunkulu uthanda izinto othandeka kuNkulunkulu uthanda izinto ezihlambulukileyo ngoba wathini kwincwadi kaLeviticus chapter 10
hambe kwincwadi kaLeviticus chapter 10:10 sizwe ukuthi uNkulunkulu ke uthini ngokuthi abantu ufuna izinto zakhe zibe njani. Amen. Ufuna ziqhakazile. Amen. Zihlobe ngobungcwele ngoba uNkulunkulu wethu ungcwele. Ayikho enye gospel esishumayelayo ngaphandle kwegospel yobungcwele. Amen. Incwadi kaLeviticus. Incwadi kaLeviticus. Yes sir. Isahluko 10. Yes sir. Verse 10. Yes sir. Niyahlukanisa okungcwele nokungengcwele nokungekho ngcwele. Amen. You understand lonto le? Yes Lord. Uma uNkulunkulu uthi ke fanele sihlukanise phakathi kokungcwele nokungekho ngcwele, yini enye futhi ayibalayo lapho ke? Okungcolileyo. Lalela, awukwazi ukuthi uzoye esontweni. Hallelujah, glory to God. Baye basontweni Amen. baye emasontweni abo bayajola banezingane ngathuwe emadodeni ahlukahlukene ebandleni elilodwa. Kodwa iBhayibheli lithi abantu abangafeli abashadile nalamadoda laba. Okwesibili umfundiso wakhona akashumayeli ngesono esikhundleni sakhona ebandleni kugcwele izitabane zihola ibandla ziholela ibandla lesihogo. Ngokuba yini ke akafuni umfundisi ukushumayela ngesono. Okwesithathu umfundisi uthi abantu besifazane akanankinga ukuthi bashumayele ebandleni lakhe. Ngalokho ke ufica abantu besifazane befaka ama makeup, begqoka amabhlukwe, befaka amacici, befaka into zokufakelwa, belukile iluko ongayazi nembalabala. Nabafana bakhona kanjalo baphemile amakhanda abo baluka amakhanda, bagqoka amabhlukwe tight, bagqoke nobucwebe, bafake namazinyo amaningi acobezelayo nama chains. Emva kwalokho bathi bayakholwa bayafellowshipa. Emva kwalokho bathi benzani ke ababhabhadise egameni lika Jesu Kristu. Bathi abantu abaphakamisa izandla bathi ke Nkosi ngiwashe izono zami zibe mhlophe qhwa ngisoni ngiyavuma bese kuthi kuphelile kanjalo. Emva kwalokho ke kuthiwe asinankinga nje woza unjalo uNkulunkulu ufuna unjalo usihlala nje wena ungaguquki uze uyisoni uphuza ubhema. Ibandla lithi yasho incwadi kaIsaiah chapter 3. Amen. Yasho incwadi kaIsaiah chapter 3. Yes Lord. Verse 11. Thank you Lord. Verse 11. Maye komubi. Maye wehleshwe ezantsi verse 15. Maye komubi kodwa isho njalo nakhona. Maye komubi. Ithi Nichobozeleni. Verse lithi ke abantu babuswa izingane nabafazi. Bayabusa phezulu kwabantu bami. You understand? Lo isonto likaNkulunkulu elingekho ngcwele ulibona kanjalo abantu behamba isonto iminyaka kodwa basahlala ejointini. Bahamba ama-party, benza i-Lord's Supper, bayenza breakfast, bayenza lunch. Ngoba yini umthetho awukho awugcinwa. Ingakho incwadi uMpostoli Paul athi ke abanye ba-weak babuthaka la kunina. Chapter 3 uzongifundela nje ubhekisise baba ngoba ngifuna uyithole lento le bese uyayifunda ngokuthi uyiqonde. Isaiah chapter 3, right? Hamba abantu bami ke izingane. Yebo. Chapter and verse. Incwadi kaIsaiah isahluko sesithathu. Incwadi kaIsaiah isahluko sesithathu. Verse 12. Verse 12. Abantu bami ke. Abantu bami. uNkulunkulu uthi abantu bakhe laba ngithi. uNkulunkulu uthi abantu bami laba. Amen. Izingane ziyabacindezela emabandleni. Amen. Kwenziwa ama-sketch amdlalo ama-drama. Amen. Bafundisa nge-passion of Christ. Amen. Ngokubethela kwaNkulunkulu kwaJesu. Bakwenza umdlalo. Amen. Ukusho ukuthi uyabona ukuthi akukho kwa serious. Amen. Uqala nje lapho nje ukuthi uNkulunkulu akathathwa serious we game. Amen. Akaziwa. Ebandla liholwa yintsha. Amen. Nobani ufuna ukuba umfundisi ufuna ukwenza lokhu ngifuna ukwenza lokhu not ngokuthi baqondisana ukuthi baqonde indlela kaNkulunkulu bahambe indlela kaNkulunkulu ngokumesaba ngoba uthi uNkulunkulu ke kwincwadi kaEcclesiastes yamshumayeli chapter 12 verse 13 uthi ke mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalelo yakhe ngokuba wonke umuntu uyawahlulelwa ngemisebenzi yakhe ngabe mihle noma ngabe mibi. Yenza into leyo manje ibandla uma kukuthi abantu bazigqokela umathande ebandleni
bagqokisa kwezwe. Amen. Uzohlukanisa kanjani phakathi kokungcolileyo nokuhlambulukileyo, okungcwele nokungekho ngcwele? Uzobona kanjani umehluko uma abantu besifazane bezipende esontweni begqoka izikete ezifishane bedweba amajathi umzimba yonke bethi bakuKristu? Yes, Lord. Unevesi elibhalile emabeleni akho, unevesi elibhalile eqhezini lakho lesinga. Amen. Udelele uhlambalaza igama likaNkulunkulu. Ebesho kahle embhalweni ethi ke ningazidwebi. Ivangeli liyahlambalazwa ngenxa yenu. Ningazidwebi noma nenze imbhalo ngabantu abangasekho. Kodwa nini nibhizi nezidweba nesontweni nigqoka ubucwebe nifaka inwele zokufakelwa, abafana namabhulukwa tight nenwele ezibomvu nenwele ezihlaza namazinyo agcwele umlomo amagolide namasiliva nama-chains nama-chains anama-cross, i-chains enesphambano elinesithombe somuntu olengayo esiphambanweni bathi uJesu Kristu. Akuyena uJesu Kristu lo usathane. Usathane uyanihola ngoba yini anifuni ukukholelwa iqiniso. Hallelujah. Yes sir. Ngokuba incwadi kaIsaya isahluko 9. Incwadi kaIsaya manje iphinda lapha ku chapter 3 verse 12. Ngifuna ibatshele ukuthi abantu bami bacindezelwe yingane. Amen. Emva kwalokho abantu khona le phathi yesibili ezoyisho ngifuna uyifunde phansi ingashiwo mina qala incwadi leqalisho. Abantu bami ke izingane ziyabacindezela. Ingane ziyabacindezela. Abesifazane izingane ziyabacindezela zizenzela umathanda esontweni. Zenza amaphathi zicula ihip hop esontweni. Amen. Ikuphi lapha eBhayibhelini ithiwa ke ufuna senze imidlalo noma ama plays ekumele siwadlale eBhayibhelini emabandleni. Amen. Ithini ngabantu besifazane? Nabesifazane bayababusa. Lisho kahle iBhayibheli lithi ke angivumeli ukuthi umuntu wesifazane abe nomthetho ngaphezulu kwendoda. Okokuqala lokho. Okuye athi angivumeli ukuthi umuntu wesifazane abuse phezulu kwendoda. Amen. Okwesibili lokho. So uma umuntu wesifazane esemi ku pulpit uthini? Uthi uthunywe ubani? Methi uthunyiwe kukuphi eBhayibhelini? Le khona kuthiwa ke hamba ushumayela umuntu wesifazane. Hamba ufundisa ebandleni. Ngiyakunika umthetho ukuthi wena ube umshumayeli. Ngiyakunika umthetho ukuthi wena ube umpostoli. Ngiyakunika umthetho ukuthi wena umuntu wesifazane ube umshumayeli. Kukuphi lokho eBhayibhelini? Siyabuza. Hallelujah. Ninamalungelo enwathatha nonikwa abantu abaholwa usathane ngoba yini ke anikukho kumesaba uNkulunkulu kwena. Amen. Akukho umesaba uNkulunkulu kunina. Lamabandla enu aqanjwe ngamagama abantu ayimfeketho. Akekho umuntu wesifazane onelungelo lokuthi ke ame phambi kwebandla afundise esontweni. Amen. Naso scripture. Bantu bami abaniholayo bayanidukisa. Izindaba kusho iBhayibheli baphinde chapter neverse. Incwadi uIsaya sahluko sesithathu. Isahluko sesithathu sesika Isaiah. Amen. Verse 12. Verse 12. Abantu abaniholayo. Hallelujah, glory to God. Benza njani? Bantu bami abaniholayo bayanidukisa. uNkulunkulu azange abeke abantu besifazane ukuthi bashumayeze. Amen. Azange asho ukuthi asinike umyalelo ukuthi kwenziwe imidlalo esontweni ama sketch. Azange asho ukuthi akuculwe ihip hop. Amen. Bachitha indlela yemikhondo. Yabona indlela yemikhondo. Bachitha imikhondo yendlela yabani? Bachitha indlela yemikhondo yakho. Do you understand? Ulahlekelwa ukuphila kwakho kwangona phakade ngokuthi ke wena uholwa abantu abangavumeli ukuthi bahole ibandla. Hallelujah. And isanivumile nina madoda ni weak. Amen. Uthi noma umfundisi kukuphi eBhayibhelini le wona kuthiwa ke uSara wayumama umfundisi. Noma ke uSolomon wenomfazi okuthiwa umama umfundisi. Yes Lord. Yes. Noma uDavide le kwathiwa khona ke unoma umfundisi. Siyafuna yonke into enikhulumayo eniyenzayo sifuna eBhayibhelini uma ingekho lithi iBhayibheli kwincwadi luzana ungafi hayibo thatha amanzi. Hallelujah. Kuza amanzi.
Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, glory to God. Ngifuna umoqeda ukuphuza amanzi uhambe uye encwadini sifuna incwadi kaTimothy yesibili sibakhombise ukuthi imibhalo yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Hambe incwadi kaTimothy before uqede la. Hallelujah. Yes sir. Ngiziyele mina Jesus. gijima baba. Incwadi yaTimothy yesibili isahluko sesithathu verse 16. Siyaqondisa ibandla likaKristu, indlu kaKristu fanele ihanjwe noma indlela kaKristu fanele ihanjwe ngokwembhalo. Imbhalo iyona esiholela ekutheni sisindiswe. Imfundiso yomuntu lalela ungahamba uyofundiswa ufundiswe labantu abakufundisayo ngokuthi ufundise ngeBhayibheli bakufaka iziqu bakugqokise izambatho yonke lonto leyo iyizeleze. Sifuna 16. Hallelujah. Iyizeleze wonke umuntu othi uyakholwa uhamba ngembhalo. Uma incwadi ishike abantu besifazane bahambisa abantu ngendlela errong bayedukisweni wena why umuntu wesifazane umi phambi kwebandla ushumayela ubani kuphi eBhayibhelini ngoba sonke sihamba ngembhalo. Uma ushumayela umuntu wesifazane ushumayela ngeBhayibheli. Why ungashumayeli ngalo phathi leyo? Why uyeqa? Incwadi yesibili kuTimotheyu. Incwadi yesibili kuTimotheyu Isahluko sesine. Isahluko sesithathu verse 16. Verse 16. Yes sir. Hallelujah. Yes sir. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yayizithini indaba? Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Awukho umbhalo ophefumulelwe umfundisi wakho. Awukho umbhalo ophefumulelwe ubishop wakho. Awukho umbhalo ophefumulelwe ushembe. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ilungele ukufundisa. Ilungele ukufundisa. Amen. Ilungele ukufundisa. Ilungele ukufundisa. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yebo. Ilungele ukufundisa. Yonke imibhalo ilungele ukufundisa ngoba iphefumulelwe nguNkulunkulu. Nokusola. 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 Fanele isole labo abaphuma endleleni njengoba manje senza siyasola. Uphumelele endleleni ubani osefundisa. Ubani okunika lolungelo lokuthi ube phambi kwebandla ufundise. Ubani okunika ilungelo lokuthi uhambe uvimba abantu lemgaqweni ema-parking lot nasemapaki uphethe iBhayibheli uthi wena wenza umvangeli. Nokuqondisa. Angithi siyaqondisa ibandla. Uma ukuthi ukhola le bandleni lexhumela khona wesifazane wena udukile phuma lapho nokuqondisa. Hallelujah. Phuma ngoba manje izwi yonke into esikhulumayo sino bright. Amen. Sifetha phansi ezwini and sihlele ezwini esikudluli sola sisekelo sebandla likaKristu. Uma ufuna ukuba ngcwele, uma ufuna ukunikela umzimba wakho ube umnikelo ongenaqala, ongenasihla, ongenambimbi, ofuna ukugezwa izwi, uzophuma kulelo bandla lelo elinomuntu wesifazane oshumayelayo. Uzophuma kule bandla leli ekwenziwa khona ama fashion show. Uzophuma kule bandla leli ekwenziwa khona ke kuthiwa khona phambi izandla usindiswe. Uze kuleli bandla likaKristu elithi ke kumele ubhaphathisiwe emanzini egameni likaJesu Kristu ukuze uthethelelwe izono zakho. Uma usafuna ukuphila emhlabeni waqhubeka uhlale lapho nidlala umasigcozi esontweni leli nibe nesihogweni ngamalengiso. Ithini incwadi? Phansi yonke imibhalo. Hallelujah. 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 Incwadi kaTimotheyu wesibili. Yes sir. Isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 15. Yes sir. Nokuthi kusukela ebuntwaneni. Hallelujah. Hlala kancane. Amen. Incwadi ngizoqala verse 13 bazalwane. Yes sir. Fundisha. Kepha abantu ababi abantu ababi nabakhohlisi bazobuqhubekela phambili ebubini. Uma ukuthi ufuna ukusindisa umphefumulo wakho, phuma kulelo bandla uyeke nomama lo oshumayelayo lapha ebandleni aqhubeke one kakhulu ngoba ngeke azayeke. Ngalokho uma kuukuthi ngempela uzimisele ngokusindiswa uzophuma lapho kwi-pulpit. Kodwa ke uma efuna ukuqhubeka enze okubi ithini incwadi ngabo ababi. Hallelujah. Yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu. Bonke
abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu kuKristu Jesu endleleni zikaKristu endleleni kaKristu Jesu bayakuzingelwa bazondwe babulawe baboshwe benziwe konke okubi ngoba bafanele ukuhlupheka ngoba yini abantu basezweni abafuni ukwamukela iqiniso bafuna ukuzenzela inkanuko zenyama zabo kepha abantu ababi bonke abantu ababi nabakhohlisi baza kuqhubekela phambili ebubini kube njani ngabo badukisa abantu nabo badukiswa umoya wokudukisa kepha wena yima wena okholwa ngoqiniso yima kepha wena yima yabona-ke umi kwisisekelo sikaKristu umi embhalweni yaseBhayibhelini ebhula ukuqonda eletha ukuthula ekhombisa indlela kaKristu uma ufuna ukusindiswa uzolalela lokhu esikufunda phansi uma ungafuni ukusindiswa uzolalela abafundisi bakho betshela ngendaba zokuthi wena fanele unikele ngemali eningi noma unikele ngemali ukuze uthole ibusiso bakukhohlise bakublinde bakufaka udaka emehlweni bakubhixe ngamatshe ebusweni bakuphuzise ubhiya bakuphuzise iwayini bakukholele ebumnyameni baqhubeke bakwenza isoni haleluya kepha wena yima kulokho okufundile imana kulesisekelo sikaKristu simile la esimkhona simile ungananda ijaji ungananda upresident ungananda nombani ongathanda ukumlanda uma ephikisana nezwi ekunika ilungelo lokuthi wena wesifazane ume kwi-pulpit lowo mongameli noma lowo president noma lowo mmeli noma lowo mahluleli umahluleli kaSathane you understand akekho umuntu ozophikisana nencwadi engcwele incwadi engcwele isisekelo sokuphila kwethu ukuze sikwazi ukuthola inkazimulo yemizimba engcwele haleluya kepha wena yima kulokho okufundile owaqiniseka kukho wazi ukuthi ufunde kubani yima kulokho thina le ncwadi isifundiswa bathi na bright umoya engcwele asibiyele esikoleni ukufundisa sinama testimony azoqhubela ukuthi umoya engcwele uyasebenza you understand ungenza ne-theology yakho uze nama ideas akho uze nembono nemizwa yakho kodwa ngeBhayibheli umnini mandla wonke uzokushaya phansi ngeBhayibheli hallelujah glory to God you understand awushaya umhlengi phansi umhlengi akanandaba nawe somdala wensuku mina ngifundiswe ukuthiwa ngithanda umakhelwane wami njengoba ngizithanda njengoba namanje ngimi la ngikhombisa kona ukukuthanda ngoba ngenzani-ke ngifundisa ngeBhayibheli shumayela izwi shumayela ivangeli uqinise noma kuyisikhathi hallelujah noma kungesikho sola ukhuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa haleluya incwadi kaTimothy isahluko 4 from verse 2 uPaul Paul uyakhomanda utshela uTimothy ukuthi ke shumayela ivangeli hallelujah uqinise noma kuyisikhathi asiqedisi noma kungesiso siyaqinisa sola kuyabanja ukhuze siyashisa uyale kumnyama ngakho konke kubovu ukubekezela sihleli nokufundisa ezwini hallelujah glory to God understand lento le ukuthi sihleli kwisisekelo simile kwisisekelo esikufundisiwe umoya oyingcwele siyakholwa saletha ubufakazi manje ubufakazi akekho umuntu ozokufundisa ngeBhayibheli kodwa wezintando yakhe lo muntu owenza njalo umfundisi kaSathane kepha wena yima kulokho okufundile wena mana kwisisekelo saloko okufundile obhalwe phansi eBhayibhelini okukuholela ekukhanyeni nowaqiniseka kukho siqinisekile hayi yabona ke la wazi ukuthi kufunde kobani lana skeji la askeji ngencwadi cha nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele kuze usuke ukufundise ngisho ingane ezincane zifundiswa ngeBhayibheli alikhethi iBhayibheli alikhethi awuzungitshela ukuthi awungeke ukhulume lengane yami ngendaba zokufebe nendaba zokuphinga iBhayibheli lifundisa ingane ukuthi yazi ukwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle okungcolileyo
nokuhlambulukileyo okungcwele nokungekho ngcwele. Umsebenzi weBhayibheli hayi wena nawe ufanele ukufundiswa iBhayibheli. So vala umlomo wakho udle iBhayibheli. Nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele. Kusukela ebunganeni bakho wazi imibhalo engcwele enamandla. Imibhalo engcwele enamandla. Imibhalo engcwele enamandla. Imibhalo engcwele enamandla. Hallelujah, glory to God. Do you understand? Ukuthi sifunda emibhalweni engcwele enamandla. Okukuhlakaniphisa. Owokukunika ukuqonda nobuhlakani bukaNkulunkulu wethu ongcwele. Kube insindiso bese uthola ukusindiswa ngokukholwa. Ukholelwa yini ke? uKristu Jesu. Hallelujah. Ayikho enye gospel. Ayikho ungahamba uyoshona njengesipikili isishayelele eplangweni. Hallelujah. You understand? iBhayibheli limile. Alishingi. Yes Lord. Bese usala yonke imibhalo. Yonke lemibhalo ibhalele khona ukuthi ke ibandla laNkulunkulu ufanele liqonde. Limbe lisithwini njengothi lomkhondo. Yes Lord. Asikudluki sikwele eceleni simile kwisisekelo sokusindiswa sokusifundisa abantu ngokuqonda nangobuhlakani baNkulunkulu ukuthi mabamesabe uNkulunkulu mesabe uJehova. Hallelujah, glory to God. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Angeke awunakujikela abafanele kule ncwadi ye2 Peter noma incwadi kaPetru yesibili chapter 1 verse 20 siwakhombise kodwa manje qala uqedele la ngoba manje baphelelisiwe ngithi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yes sir. Ilungele ukufundisa. Yes sir. Nokusola. Yes sir. Nokuqondisa. Yes sir. Nokuyala ekulungeni. Amen. Ukuze ukuze umuntu kaNkulunkulu. Ukuze umuntu okabantu kaNkulunkulu. Umuntu kabani kaNkulunkulu. Hayi umuntu kaShembe. Aphelele. Hayi umuntu kaMaroman Catholic Church. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Umuntu kaNkulunkulu wakwaIsrael. uNkulunkulu wakwaIsrael. Umuntu wakhe kufanele apheleliswe. uNkulunkulu umuntu wakhe kufanele apheleliswe. Amen. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. Apheleliswe. Yes sir. Yonke imisebenzi emihle. Yonke imisebenzi kufanele mihle. Yonke imisebenzi kufanele ibe mihle. Ngokuba abahola labantu. Incwadi kaIsaya isahluko 9. Incwadi kaIsaya chapter 9 verse 16. Verse 16. Ngokuba abahola labantu. Ngokuba labantu abahola labantu bayabadukisa. Bayabalahlekisa. Nabaholwa yibo. Bayabagwinya. Ligwinya uSathane. Hallelujah. Ekutheni imdukisa abantu. Abantu balahlekile. Bafana nezimvu ezinganqathekile ehlanzeni ezingenamelusi. Ngenxa ukuthi abantu bafinja inganuko zabo. Incwadi 2 Petru chapter 1 verse 20. Abantu badlukile and ukuze uphume kule mfundiso yamanga kumele wazi iBhayibheli. Ingakho sithi ke vula iBhayibheli lakho woza nalo sithola ubufakazi ukuthi ngabe uJesu Kristu uyiyo yini indodana ngokwenyama, uhuye yini uNkulunkulu ngokomoya. Uzothola lokho ukuthi uwe neBhayibheli, ulivule iBhayibheli siconfirme ngembhalo engcwele. Hallelujah. Incwadi yesibili kaPetru. Isahluko sokuqala verse 20. Yes sir. Nazi lokhu kuqala. Nakhu enikwaziyo kuqala kumele nikwazi futhi manje. Nazi lokhu kuqala. Yebo. Ukuthi kasikho akhona sodwa isiprofeto. Asikho sombhalo. Asikho nesodwa isiprofeto sombhalo esingachasiselwa ngumuntu ngokwakhe ngenyama yakhe nje kuphela nangemizwa yakhe cha. Nazi lokhu kuqala. Asikho nesodwa. Nazi lokhu kuqala. Yes sir. Ukuthi kasikho isiprofeto sombhalo esingachasiselwa umuntu ngokwakhe. Why ngiblame uMapostle Paul? Why nimblame kanje uMapostle Paul? Engazi ukuthi
lesiprofetho nemibhalo nezincwadi lezi ayezibhala wezibhalela ngokwakhe ekubeni incwadi Romans chapter 15 verse 4 ithi ke sazi lokhu ngaphambilini ukuthi konke okubhaliwe ngaphambilini kwabhalelwa ke ukuthi sifunde siqonde ukuze sibe nethemba. Na incwadi kaTimothy yesibili chapter 3 verse 16 ithi yonke imibhalo iphefumulelwe umoya ongcwele. Na incwadi manje kaPetru incwadi ka2 Petru chapter 1 verse 20 ithi nazi lokhu kuqala ukuthi kasikho isiprofeto sombhalo asikho esingacaciselwa ngumuntu ngokwakhe. Akekho umuntu ongazenzela yonke incwadi yeApostle Paul iphefumulelwe uNkulunkulu. Ngoba wathi ehamba eDamascus hambe ku chapter Acts 2 Acts 9 umshaya umbaneko sihambe sifuna ubufakazi noma uhambe ku Acts chapter 14 chapter 26 verse 14. Hallelujah. Acts chapter 26 verse 14 sifuna ethula ubufakazi netestimony lakhe elinika uKing Agrippa. Hallelujah, glory to God. Nina nithi niyafundisa kodwa manje niyaplana ukuthi nizoqamba mapha amanga nize abafana abantu besifazane abashumayele bayikho inkinga. Kuphi lokho eBhayibhelini? Sifuna ubufakazi. Uma kungekho ubufakazi noma ngabe ubani umuntu wesifazane omi phambi kwepulpit oshumayelayo ahlale phansi. Mophuma lencwadi chapter 26 verse 14 mase uyahamba usiyongena lapha kwincwadi yaseKorinte. Incwadi izenzo isahluko 26 verse 14. Yes sir. Kwathi sesiwile phansi sonke emhlabathini gijima baba. Ngezwa izwi likhuluma kimi ngolimi lwesiHebheru lithi Saul ungizingelelani na? Kulukhuni kuwe ukhahlela ezikandini. Kepha mina ngathi ungubani inkosi na? Kepha mina ngasengithi inkosi ungubani na? Inkosi yathi yes sir mina nginguJesu. Hallelujah. Yasithi inkosi mina nginguJesu omzingelayo. You understand? Apostle Paul wabona inkosi ngesibonakaliso. You understand? Yafika emshango umbani wawa phansi wavaleka amehlo. Yasememeza. Yathi Saul ungizingelelani na? Wathi we ubani wena nkosi? Wathi nginguJesu lo omzingelayo. You understand? Ukulukhuni kuwe ukukhahlela inkani. Fakazi esinabo ngokuthi uApostle Paul uthunyiwe. Awunakuzilandulela. Wena uzothi amen kuyo yonke imibhalo ngoba uNkulunkulu uyangqonqoza. Hambe kwincwadi kaYesambulo chapter 3 verse 20. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, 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 glory to God. Hallelujah. Number incwadi yeSambulo chapter 3 verse 20 noma ngicala verse 18 khona sizozwa ukuthi uthini uNkulunkulu. Ngoba yini yonke into ibhalwe phansi embhalweni. Nina nidinga ukuqonda, nidinga umfundisi onokuqonda ozonifundisa ukuqonda, niyazi ukuhlakanipha kwaNkulunkulu, nimesaba uNkulunkulu ngokuthanda ngembhalo yakhe. Hallelujah. Nenze intando kaNkulunkulu emhlabeni njengasezulwini. Ningathandazi nje ngomlomo njengoba esho ethi ke labo bangikhonza ngomlomo kodwa ngokwenhliziyo zabo bakude. Amen. Amen. Bathandaza ukuba amazi uNkulunkulu, batamazi uNkulunkulu kodwa ngemsebenzi bayamphika. Ithi incwadi chapter 3 verse 18 or verse uzoqala lapha ngitshele. Hallelujah. Ngitshele ngifide sibafide badle ukudla isinkwa esikhamba ezulwini sikamoya oyingcwele, isinkwa sokuphila, isinkwa esibusisiwe esigcotshiwe ezulwini, imbhalo kaNkulunkulu. Amen. Hlala kuyona. Incwadi iSambulo isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 13. No. Ngifuna lapha ku verse 18 verse 18. Onendlebe makezwe. Yes sir. Hallelujah. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onendlebe makezwe
lokho akushoyo umoya emabandleni no lokho kushiwo umhlengi emabandleni onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni no lokho kushiwo umfana kaZondi makuzwiwe emabandleni onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni umuntu onendlebe kamoya engcwele makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni yes sir haleluya nakuyo ingelosi yebandla nakuyo laselawodikeya nakuyo ingelosi yebandla laselawodikeya yes sir loba ukuthi naku akushoyo uamen naku akushiwo uamen naku akushoyo uamen naku akushilo uamen ufakazi othembekayo uNkulunkulu uJesu Kristu uthembekile ufakazi othembekayo uthembekile noqinisileyo hallelujah glory to God uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla uthembekile amen ngezwi lakhe uthembekile amen uqondile ukuqala kokudaliweyo ukuqala konke kokudaliweyo ukuqala kokudaliweyo yes sir kukaNkulunkulu ukuqala kokudaliweyo kukaNkulunkulu do you understand uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi ufuna kanje kakhulu ngithembe mina ngibike uchapter 8 verse 18 ukuthi kawubandi awuqondakali ukuthi ngabe uyashisa noma uyabanda awushisi awuqondakali sengathi kambe untukuntuku uyabanda noma ushise untukuntuku yes Lord uyabanda uphaka nendawo awufuni ukutatisa ubhizi omunye umlenze usebandleni likaKristu omunye umlenze useyintweni zomhlaba uzama ukubalansisa usho uNkulunkulu ke awukwazi ukukhonza amakhosi amabili ngokuba uzokwenzeka ungahloniphi lenye uhloniphe enye kakhulu abantu bese bekhetha ukuhlonipha imisebenzi kaSathane kakhulu bakhonze imali ngaphezulu kwaNkulunkulu yebo ngiphe ngakho ke njengalokhu uyisivivi ungashisi njengoba uzivivi ungashisi nje ungabandi ungaqondakali awuqondakali wesitabani awuqondakali usivivi uNkulunkulu udala umuntu wesilisa wadala umuntu wesifazane wena uphaka nendawo windoda kodwa uzizwa njengomuntu wesifazane amanga lawo ngoba uNkulunkulu akashongo lokho eBhayibhelini umuntu odale izulu nomhlaba uthe udaleke indoda nomuntu wesifazane wena ke manje ngoba ushisi futhi awubandi usivivi ithini incwadi ngakho ke njengalokhu uyisivivi ungashisi ungabandi ngoba uyisivivi ungabandi ngiyakukuhlanza ngizakuphalaza uphume emlonyeni wami uphume emlomeni kaKristu hallelujah glory to God ngokuba uthi ngicebile ngokuthi ucebile nakho konke hallelujah glory to God uthi ucebile nakho konke kodwa uNkulunkulu uyabona ukuthi umuntu ngoba khona into oshodi ngayo awunabo ubuhlakani bukaNkulunkulu awunalo ulwazi nokujula nengcebo yasezulwini unengcebo yasemhlabeni ithini incwadi lapho bright ngokuba uthi ngicebile angisweli lutho ngoba ngithi ngicebile angisweli lutho ngale madlana yakho ngolama billions akha ingekho. All that will pass away. Heaven and earth will pass away. Yonke into esemhlabeni izoshla iphele ngayo wena ufe uyishiye emhlabeni nayo ibhubhe nawe ubhubhe ongunaphakade esirogweni. Ngokuba uthi ngicebile kangisweli lutho. Yebo. Kanti kawazi ukuthi ungolusizi. Amen. Unqunu. Nokuhawukelwa udinga nje ukuthi uxolelwe ingakuthiwa phendukani amen phendukani haleluya phendukani amen nompofu phendukani uhluphekele ulwazi kaNkulunkulu imali yakho leyo nayo lento zakho othoma ngazo eziphathekayo azilutho kuNkulunkulu wethu ophilayo wangonaphakade amen nophuphuthekayo ufana nempumputhe. Amen. Ufana nempumputhe ehamba kumnyameni ekhanyeni kodwa manje kumnyama kuyona. Hamba ulalela zonke imfundiso internet kumnyama hamba ubambelela yonke le mfundiso lezo ababambelela zona bambelela kumnyama. You understand? No hambazi. Thina ngithi uthini? No hambazi. Nqunu. Yes Lord. Uyimpumputhe hamba nqunu.
Hallelujah, glory to God. You understand? Badla ibuffet, bagqoka impahla ezimhlophe nemqhele emhlabeni. Kodwa ke ezulwini babona uNkulunkulu uthi laba banqunu laba bahamba ze bayimpumputhe ezihamba zibambelela noma ikiphi imfundiso ebayitholayo. Bafundiswa abantu besifazane, ingane ziyabahola, badukile, abakholelwa imibhalo, abafuna ukulandela imfundiso engcwele. Iyasho incwadi asime esisekelweni, simile esisekelweni, right? Asiphenduki, asishoni ka left, asishoni ka right, siqondile ngqo ngokuthi uJesu Kristu uthini kwincwadi kaJohane chapter 14 verse 6. Amen. Ngiyindlela neqiniso nokuphila. Amen. Yilokho bengikufuna. Amen. uJesu Kristu uyindlela neqiniso nokuphila. Wonke umuntu osiyakholwa uhamba kuleyo ndlela yeqiniso nokuphila. Ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide. Hallelujah, hallelujah. Elihlanzwe ngomlilo. Nani igolide? Ukuze ucebe. Incwadi engcwele igolide omele ulithenge. Kuthiwa ukuze ucebe. Amen. Thenga kuNkulunkulu. Amen. Ithi incwadi ke kwincwadi ka Isaiah chapter 55 verse 1 ithi wo nina nonke nomileyo. Amen. Hallelujah, glory to God. Manje uyabizwa futhi kwincwadi yesambulo. Uthini uJesu Kristu? Ngiyakululeka ukuba uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo. Ngiyakuyala ukuthi uthenge kimi igolide elihlanzwe ngomlilo. Umlilo uyiqiniso. Liyahangula, ngiyakhumbula ngingafundisa. Ukuze ucebe. Ubeke ingcebo yakho ibekele ezulwini hayi emhlabeni. Nezingubo ezimhlophe. Uthole ingubo ukuze wembathe izingubo ezimhlophe. Yebo lonto le. Ukuze wembathe. Hayi le ngubo zakashembe. No. Zimhlophe. Hayi ngubo zezayoni. No. Kungabonakali ihlazo lobuze bakho. Nina nisinekholwa. Amen. Kodwa nihamba ze ninqunu nimpumputhe nikholelwa inganekwane nifundiswa abantu niholwa abantu besifazane emabandleni niholwa abaprofeti bamanga emabandleni nicabanga ukuthi umoya engcwele uhlala kwi-building anazi ukuthi umoya engcwele akahlala emathempeleni enziwe ngezandla uthi manje uNkulunkulu ke wozothenga kuyena igolide elihlanzwe ngomlilo ukuze uthole ukunotha nezingubo ezimhlophe uthole ingubo emhlophe wembathe ukuze ugqoke ingubo ezimhlophe ubuhlakani bukaNkulunkulu kungabonakali ihlazo lobuze bakho ungabuye ubonakala manje ufana nesibula esiyisilima esiyisidomu ufana nenja edla umphalazo wayo ewuphalazile ufana nengulube ebhukudo dakeni kade ikhishiwe yabekwa endaweni eclean wena waphindela odakeni manje uNkulunkulu usakhumbuza ukuthi ke nayi into omele uyenze nomuthi wamehlo ukugcoba amehlo akho ukuze uvula ubone uye kumpumputhe. Yes Lord. Thola nanka amazwi engcwele akuvule umuthi wogeza amehlo abantu abahambe kumnyameni bakwazi ukuthi beze ekhanyeni ngoba uJesu Kristu ke ngisibani sezwe. Amen. Bonke engibathandayo bonke yabonayo lephathe bengifuna kumele wazi ukuthi ke uthi bonke yabona iBhayibheli ifuna emphasize igama negama uthi bonke engibathandayo hallelujah glory to God ngiyabasola bonke engibathandayo ngiyabasola ucabanga ukuthi wena ke uzoza kube mnandi nje ushukela uma uyisoni uyasolwa uma uphumile endleleni wenza indlela zokungcola ngiyabasola uzokusola uNkulunkulu ngiyabasola awusolwa yimina njengoba ngikutshela ukuthi lemfundiso yakho ayikho eBhayibhelini lenkolo yakho ayikho eBhayibhelini lokufundisa kwakho akukho emthethweni nabantu besifazane bonke engibathandayo ngiyabasola bonke abantu abahamba ngendlela engcwele funeka uNkulunkulu abasole uma bephuma endleleni asiyale siyayalwa sinikwe iziyalo ngokuba usikhathalele ngakho ke uthando lonke lo uyayibona lonto le ngakho ke isayithi ukuthi nje ngiyamemeza uyaluza uthando oluthola kuNkulunkulu uma ekuthanda ngempela ngisho uma wakho uyakusola. Amen. Yayizwa lonto le kodwa uNkulunkulu uyangiyala. Amen. Ngakho ke shiseka ukhuluma nje akube nentshisekelo ngakho ke awube nentshisekelo shiseka hallelujah glory to God uphenduke shisekela uphenduka ithi incwadi ke phendukani hallelujah glory to God uthini manje uJesu Kristu la ngakho ke shiseka uphenduke hallelujah buyela kuKristu
buyela endleleni zokulunga. ngakho ke shisekela ukuphenduka. Yes sir, qhubeka. Bheka ngimi ngesango Uthi hey, Emnyango. bheka ngimi ngasemnyango. Ngenza njani? ngingqongqotha. Hallelujah, glory to God. Ngimi ngasemnyango, uJesu Kristu yonke ayenzile kumina leyo. Amen. Wama ngasemnyango wangqongqoza. Bheka ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Uthebe nje ngalo ngabheka ngempela, wangqongqoza. Ngahamba ngovula. Ngithebe ngivula wasenza njani? Uma umuntu ezwa izwi lami Uma umuntu ezwa izwi lami umuntu ezwa izwi lami umuntu ezwa izwi likaJesu Kristu avule avule umnyango umnyango. ngiyakungena. Oh, Jesus Christ stepping in your house, stepping in your door, stepping in your understanding, Amen. stepping in your heart. Amen. In your Oh, Jesus conscience, Christ. in your dreams, Engena, in your mind, engena. in your body. Hallelujah, glory to Hallelujah. God. Hallelujah, Jesus Ngidle Christ. naye. Hallelujah, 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 glory to God. Ngidle naye. Uzodla nawe uJesu Kristu uma enoka Amen. uvula umnyango Amen. angene Amen. uzohlala nawe Amen. adle nawe. Amen. Naye adle nami. Uhlala uJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Siyabonga. Understand? Uthando lukaNkulunkulu. Ungitshela ukuthi wena ke ukholwa kumfundisi wakho nebandla negama lebandla lakho. Amen. uJesu Kristu ngesikhathi enokha ku-understanding yethu, wena umfundisi wakho unokha ku-understanding yakho uyayivala ukuze ke athathe imali yakho akukhuthuze. Amen. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami. Onqobayo manje ngezwi. Amen. Umuntu onqobayo manje ngezwi Ngiyakumnika ukuba ahlale nami. okwangona phakade ke lokho Esihlalweni sami Hallelujah. sobukhosi. uJesu Kristu unesihlalo sobukhosi. Hallelujah. Eh? Yes Lord. Yes Lord. uJesu Kristu uyinkosi, isihlalo esezulwini esakhe kuphela. Uma umuntu efuna ukuza kuleyo sihlalo leso ahlale noJesu Kristu, kufanele ahambe ngemiyalelo manje emhlabeni esaphila athole imfundiso kaKristu. Njengalokho nami nganqoba. Njengoba naye uthini? Njengalokho nami nganqoba. Njengoba naye uthini? Njengalokho nami nganqoba. uJesu Kristu unqobile uqedile. Ukufa unqobile. Amen. Uma uhamba ngemfundiso yakhe. Njengalokho nami nganqoba. Uma uyeka ukufeba. Uma uyeka ukuphuza. Uma uyeka ukuphinga. Uma uyeka uqamba amanga. Uma uyeka untshontsha. Uma uyeka ukubulala. Uma uyeka ukuzonda. Uma uyeka ukuthakatha. Uma uyeka ukuhlabela amadlozi. Njengalokho nami nganqoba. Nawe uyanqoba. Ngahlala nobaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Hallelujah, glory to God. Understand? Sinye isihlalo. Ngahlala nobaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Sinye isihlalo. Wonke umuntu ofuna ukuyela leso sihlalo ufuna ahambe ngendlela kaKristu. Ofuna ukuyabusa noKristu. Akahlale ezwini. Izwi ilona elingumahluleli manje emhlabeni hayi umhlengi. Bonke engibathandayo ngiyabasola. Bonke abathandayo uyabasola. Ngibayale. Asiyale. Ngakho konke. Shisekela ukuphenduka. Buyela ngapha kuKristu. Onendlebe makazwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Amen. Manje qedela incwadi yesiprofesi ngale kwancwadi ka2 Petru noma incwadi kaPetru yesibili isahluko sokuqala from verse 20 sibaqiqedele ukuthi yonke imibhalo nesiprofeto akekho umuntu wazibhalela ngokuqonda kwakhe nangemizwa yakhe kodwa bonke. Amen. Hallelujah. Yes sir. Nazi ukuthi anihle ngwanga ekuhambeni. Hallelujah. Manje sibile ngifunayo. Hallelujah. Manje sibile ngifunayo. Yilapho-ke hambe ku-verse 20. Hallelujah. Yes sir. Nazi lokhu kuqala. Kasikho isiprofeto sombhalo. Sodwa isiprofeto sombhalo esingachasiselwa umuntu nje angavina azichasisele sona umuntu ngokwakhe. Akho siprofeto eseBhayibhelini umuntu azifakela khona ngokucabanga kwakhe ukuthi nalowo mqondo lowo ukuthi hayi iBhayibheli labhalwa abantu lithini iBhayibheli ngokuba kuzange
kuvezwe isiprofeto ngantando yomuntu. Akho prophet esavela ngoba ngoba vele iBhayibheli yabhalwa ngesiprofeto somuntu. Ngabe asikhulumi ngesono, ngabe labhalwa yimina nami iBhayibheli. Ngabe ngishumayele ngesono, ngabe ngabhala nje ukuthi hayi asibhaleni ngemali, ufuna usebenze ube nemali ucebe, ube nakho konke, ufe kube mnandi kuphele kanjalo uyezulwini. Kodwa ithi incwadi angeke kwenzeke lokho. Amen. Ngeke. Yes Lord. Ithi yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Akhona isodwa isiprofeti. Amen. Ngokuba akuzange kuvezwe isiprofeto ngentando yomuntu. Yebo. Kepha abantu beqhutshwa. Kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele. Kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele. Angeke uzuhlukanise phakathi iBhayibheli uthi kwashiwo uMpostoli Pawulo lokwashiwo uTimotheo lokho ithi incwadi. Kepha abantu beqhutshwa ngumoya ongcwele. Bonke okubhalwe phansi bakhuluma okukaNkulunkulu. Bonke okubhalwe phansi bakhuluma okukaNkulunkulu. You understand? Yes Lord. So yonke le fishi yenu le enilwa nayo yokufuna ukuzenzela umathanda ebanjeni likaKristu iyekeni. Act 2:38. Iyekeni. Phendukani. Incwadi Izenzo. Incwadi yezenzo. Isahluko sesibili. Verse 38. Hayi uqale verse 36. Hallelujah. Awuqale verse 36. From verse 36. Yes sir. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli. Ngakho yonke indlu yakwaIsrayeli. Amen. Mayazi impela ukuthi. Mayiqondeke manje ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi. Imenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela emthini nina esiphambanweni. nambethela emthini uJesu Kristu inkosi uthi umpostoli uPetru yazini ukuthi ke lo imenzile. Amen. Inkosi uJesu lo uKristu Amen. lo enambethela esiphambanweni. Amen. Izizwe zonke ziyombona. Izizwe zonke ziyombona. yokhala izizwe. Amen. Hallelujah. Bese buya. Hallelujah. Ngefu. Hallelujah. Yokhala izizwe. Hallelujah. Wathini uPetru? Sebekuzwa bahlabeka. Bathi sebekuzwa lokho bahlabeka enhlizweni. Nawe sihlabeka enhlizweni yakho. Wazi ukuthi uyisoni. Hallelujah. Amen. Into kumele uyenze ukuhlabeka. Bese emva kwalokho kwenzakalani? Ahlabekani. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. Yes sir. Madoda bazalwane. Angisho bezona sebehlabekile bathini? Madoda bazalwane. Siyakwenze njani na? Nangu umbuzo wonke umuntu ozaziyo ukuthi useyisoni ufuna abuze lo mbuzo. Siyakwenze njani na? Uzokwenza njani na? Wayesethi uPetru. uPetru wayesethi phendukani. Hallelujah, glory to God. Phendukani. Hallelujah, glory to God. Phendukani. Wonke umuntu ozaziyo manje novumayo ukuthi uyisoni. Phendukani. You understand? Yilowo nalowo abhaphathise. Yes sir. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Wonke umuntu kufanele abhaphathiswe uma esephendukile egameni likaJesu Kristu. Hayi egameni likaYise noJana noMoya Engcwele. Egameni likaJesu Kristu. Izandla afafazwe ngamanzi. Egameni likaJesu Kristu. Ayikho lonto. Wonke umuntu ufuna abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Yes sir. Inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Baningi babiziwe kodwa bambala bayakhethwa. Amen. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Kulesizukulwane esiphambeneyo.
awusindiswa umuntu, usindisa wena ngokukhetha indlela yonsindiso kulesizukulwane esiphambeneyo. amen. Hallelujah. Sifanele ngomkhuleko Baba, egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, Baba, bathinte bahlabe enhlizweni zabo, bahlabeke babuze Baba ukuthi benze njani, sibatshele ukuthi iyona ndlela neqiniso nokuphila le, ukuba baphenduke endleleni zabo, babhabhadiswe egameni likaJesu Kristu, bathethelelwe izono zabo sebehlabekile enhlizweni, babhabhadiswe egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, ngoba kukho ukuthethelelwa kwezono zabo, bamkeliswe isiphiko sikamoya engcwele esiphi wena Nkosi onika labo ubathandayo ngokuthanda kwakho Nkosi. Siyabonga Nkosi ukuthi izwi lakho libuyele emuva lilambatha, sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Siyayikhulula imiphefumulo yabo nemoya yabo bonke laba balalele emkhathini, kuba bakhulule bamkele izwi lakho lokuphila, basindiswe Baba, nenhliziyo zabo zingabulukhuni. Siyayiphulukisa yonke imoya babophile, sithi sikhulula izwi lakho Baba, balamkele enhlizweni zabo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje kuze kube phakade. Amen. amen. Inamba 066 566 9245 066 566 9245. Inkosi ithela umusa. Uma ufuna ukubhabhathiswa noma unemibuzo mayelana neBhayibheli, iyona namba leyo kumele usithinte kuyona ku WhatsApp noma uyifonele siwe sisixhumana nawe. Umusa uma ube nani, ukuthula kube nani, kuze kube ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.